unomuntu for 17 years. So ushadile ukwenzakalani? Yes, we are married. So what about this guy here? Ummoshile isikhathi. Ngiyamthanda, ngibathanda bonke. Hawu, so yini uyiside kuwe? Isithembu, Ngithanda noyi-2. isithembu mfowethu. Ayo babe angikwazi lokho mina. Ukwazi ungitshele ngomunye umuntu, ungazi nje ukuthi ngimi nawe Ngicela kuphela. ubambe mic. Umuntu engishade naye kodwa ngiyanithanda noyi-2. Kanjani babe? Iyoke yenzeka kanjani leyo nto babe? Akwazi ungitshele nje mina ngomunye umuntu. Lokhu uthandana nami kuphela, thandana So nami wena kuphela. uthini manje, like ufuna yini into uyifunayo manje? Because uyamuzwa ukuthi uthandana nawe nomunye umuntu. What is the way forward? Cha, babe, angiyiboni sithi iqhuba lento babe ngoba manje angikwazi ukuthi ungangihlanganisa nomunye umuntu. Ngeke kungali phela ngeke. Cha babe, Umhlaba uyalingana ngenyawo. hayi mane ulande mane ulande njani angeke. Angikwazi ukuthi ngangihlanganisa nomunye umuntu mina. Kodwa ukwazi ungitshele, wayibona lapha indoda esesithenjini. Wayibona lapha indoda ifakwa umuntu osimake esithenjini. Akusukuthi isithembu. Nakho sibhanqile nje babe, nakho sibhanqile phela. Nakho sibhanqile. Ngibonile nesikhathi esiningi uhlala emakhaya, uyasebenza emakhaya wena uhlezi ula eGoli sonke eGoli. Kanti wena yini lo ikhalazelayo? Oh mina ngusebenzi, okay mina ngusebenzeli mina futhi nje yamala ayikunelisi. Izinto engase ngikwenzele zona ngakhwela indlu, ngakuthengela nje imoto, ngakuphi imali, hleze ngikuphi imali. Uyithathaphi imali? Uyithathaphi imali? Okay, ufuna ngenzeni kuze Uyithathaphi imali mfowethu? Ngiyasebenza mina, ngiyasebenza futhi yamala ayikunelisi mina.